Morning, sanibona. Namhlanje ngizogijima ngiyocela interview kuJozi FM kusesipheni Ntuli. Namhlanje ngiyagijima. Morning. Namhlanje word of the day. Ungenza abantwana ungakenzi imali. Feza amaphupho akho okuqala then make kids. Thina sesibonile. Sakuphela Ntuli lesakhona. I'm taking the kids to school and explain kuba principal ukuthi why engakakhokhi school fees at this time of the month, and then yakuphela Ntuli. Jozi FM running. Good morning. Ungenza abantwana ungakaphumeleli. Feza amaphupho akho okuqala. Otherwise uzokaka. Survivor ngama-350. Soll ich gar chutti ar gya solishni. Sirilek in fakir. Thank you, bros. Let's go, Apple. Ngithi kufuna plastic ma 200 kawakazi. Izana abantwanayo bese. Phansi bisikanje. So now ngithenga ama pampers yesterday, ne? So I'm going to pay for those pampers. My friend, I took two pampers yesterday, ne? Yeah. That's how much? 2 pampers for yesterday, my friend. Good morning. Going to Jozi FM. Sashut. Good morning. Silage. I want to silage. Hey, Chef. Come up and I told that's so far. I gave you my number, but you did not give me your number. Send me a WhatsApp now. I'll send it to you now. WhatsApp me. Save it now. It's 082 572. I want to put that. I want to send in the group. Yeah. 082 572 572 5482. Action. And then you can forward it to other than some. And then you can forward it to
to me, and then I will post it. Sihamba manje. Sihamba. Hmm? Mm. It's good morning. Good morning. Woo! It's woo! Angichomela lo. Yena hlale ngishaya ngale mpahla. Good morning. Good morning. Woo! Ooh. The police. Yeah. So take it another much. Yeah, so sengidanono. Sifake la ebhegeni yakho and then mase sisikoleni. Yabo? Hmm? Philip. Yeah. Philip. Yeah. Yep, sawoka ngisedungedunge esikoleni. Kumnandi sihamba siyadlala. Yabo leyo nto. Kazi nokuthi kushoda igolfisi. Imosi nje. Nesound imakhe siyiceshile la. Uthina la masahamba. And we're out. Now, Joseph FM. We're in Joseph FM. Joseph FM. We need to teach up to imali yakho. Imali yakho t-shirt ekhaya. Sanibona wafethu. Nawo mashita mfethu. Ima kanjani? Sanibona wafethu. Nawo mashita. It's kambani mashukuzi. Sure. Nithi kwenzakala. Hayi. Sifuna ukushaya iwalk kodwa. Walk, ngifuna nini? Ayishaya. Ziwalk. Amashita athi wafethu afuna ukukha namba. Fethu ayibambe la mfethu. Amashita wafethu athi afuna ukukha namba fethu shaye iKZN neSwaziland. Ne-Egypt mashita. Angazi-ke ukuthi abazali balabantwana bayazi ukuthi bafuna ukwenza la yini. Understand? Sola ama-protein la raw eggs. We go for raw eggs. Bayazi abazali mashita. Bazoyazi. Yeah? Bazoyazi. Ngifake enkingeni nina. Niyabeza abazali. Hayi. Akusinkinga. Ngeke sikufake inkinga. Uneminyaka mingaki champ? Awu-2 first. Uneminyaka mingaki? 21. Na 21. Yeah. And your brother, how old is your brother? 90. 19. Okay, mina ngina-flop mashit. You understand? Yeah. Mara ngicela siconfirm nama-parents wethu. You understand? Yeah. And then ukuthi siconfirm nama-parents wenu and then you're on. You understand? So confident. So I won't be held accountable for anything happens on the road. Yeah. And sharp, bye. Right there. Sharp. Kusherani lazima na 16 kilometers. Sakhala.
I'm seeing you, man. Yeah. Yeah. So I never phone tower. I never put it. Oh no. Yeah. Sharp. Sharp. Oh my God. Sharp off my card. We are nearly there. Simele social lethu laphana. Lisakhokha amandla. Mara lezi. Mara namhlanje akithi siyagijima. Mara masiva suke singagijimi. Suke siwalk. Bese inkabi yami. Sawukhuluma nabazali ngithi. Hayi ngizokhuluma na. Robo walini. Let's go. Let's go, Chip. Let's go, Chip. What's up, Baba? Hey. Wow, what's up, man? Yeah. Ah, see. Counting down. Stop. Counting down. 100 days left. So it's half kind of charge to go there from. So Kalus is turning to. Okay, singenza noma ubani interview, but nesifisa kube sisiphele intoni. Asabe baba slow. Nesifisa kube sisiphele intoni. Se metro. SAPC. Asifike SAPC siya imetro. Cause FM. Masuka se YFM. So the plan cover on radio station namhlanje. Even if I still have my interview, but we book an appointment. I'm appointment of my interview. Social media now. Hey. Oh, Mr. Shai said. 3 days ago. 3 days ago. So when this is playing now, when the bus supposed to see now, we need a appointment. So you don't have appointment. So the song is done. Kami na basi kabala na buishi na. The campaign actually work because we communicate awareness and digital materials and some something. So the interview. So
so umuntu esingifolowa kakhulu sisiphini. Phela uphenyo akusho ukuthi and then for interview, but Yes. Ngapha namafonini. Ngoba le phone manje. But sinove isikhathi sishayele isikhathi sokusenda into nekusenda. So what's going to happen is sizomela sisipheni la ngaphandle. Mara bathi makushaya u12 futhi nakhuphuka futhi sizochecka ukuthi uthini. Nani upheni guys. We're here, we're still waiting. We are still waiting. Now imoto akasister la. Yini lapha khona amakhwini. We are here. Yeah, usisipheni mfethu uzophuma manje simelela ngaphandle siphuma ngaphakathi bakhuluma ngama appointment uyalazi udaba nama email. So hopefully sizombona iyaphela ngo9 ishow yakhe. Makuphela ishow yakhe ngo9 hayibo nginamanga. Morning again sila njengoba nibona bafethu na imoto yasesipheni. Good morning. Sikhona la sigijimile safika ngenyawo. Na imoto yasesipheni lapha ngasemuva. Na Jozi FM lapha ngasemuva. Ya out here simele ukuthi sicela ukukhuluma naye. Siphuma ngaphakathi bathi ngaphakathi sesi late if sihamba manje Thursday there should be two because kumele sibhukhe sendama email for interview but somela la ngaphandle sicela ukukhuluma naye umlomo nomlomo siyabonga. Good morning. Namashita sanibona bafethu grand champ ne right noma khiyathatha nje uyathatha khumula isiqoko ngabe yami khumula isiqoko khuluma nabantu abadala la nazo nginale inkabi embili la le inkabi lezi zithi cha inefiso zokujoina i-action worker against depression and anxiety yabo kodwa nje before size sikhuluma nabazali izinto eziningi before size senze izinto eziningi nje yabo zifike kahle ngithola ngize la eJozi FM sizocela usisipheni intuli la ukuthi asisize but before sifike lapho ngitho sisipheni intuli sharp esikukekile so sekugishimile nazo le nkabi lezi suka le eJozi ngenyawo sayafika la yabo but before sekude bafethu isikole siqediwe sona isikole siqede nini ubaya igama lakho Champ uqedile isikole awuqedanga isikole uyeke nini grade ba grade 10 why usihlale phansi so like usazobuyela esikoleni or usuyayeka waya usazobuyela esikoleni nini njengoba phela methiwa siyawoka manje methiwa se-Egypt next year e-Egypt sobuya 2027 ngoba uthathela uShabulani usewoza sihambeni sowoka. Oh, it is again. Okay, hayi akho indaba idinga abazali qhawa. Uthe igama lakho ngithi uphaseka. Jabulani. Isikole uthe usiqede 2023. And then kwase kwenzakalani? ngiyacela ukuthi ukuthi siye phambili into enfocus kuyo Oh. Akhona kodwa ngithi amalokuzana ama-dance academy. Ngiyazama bunina ayifuna ukuthi wabo uzoyesiyela sithi
ngiyefuna. Namanje ngisafuna ukuthi ngize ngikhona ukubona ukuthi ngizenzeka kahle. Yeah, but mina I will advise ukuthi uqale nge-scale, you understand? Because isikhathi mesihamba uzofila ngathi usumdala for isikole, you understand? Manje usase-right, you are still young and fresh. Believe me, you dog. Uzokukhumbula ukuba mngaka, you'll miss this chance of being young again, you understand? So mina I will advise you, yes, angiphiki, you are talented, you can feel it from within ukuthi you are talented and you can make things happen, you understand? But I will advise you ukuthi ufake amaphepha kwithalente lakho, you understand? Bakhona o-MID ngingabala ngithini, ziningi, maningi ama-institution nama-academy, you understand, nama-varsity ayenzile ukuze anidance, you understand? You can still go there because mina angifuni manje ukugcina because people say action work against depression and anxiety. Ukukhulisa isizwe, you understand? So asibulali isizwe lana, you understand? So just imagine now if people can hear ukuthi ngihamba nomntwana. How old are you? 19. I'll drop it out this year. You understand ukuthi it doesn't make sense. Ayiwenzi umqondo. Yazi mina ngineminyaka ewu-40. Cabanga ngihamba nomntwana ona 19. Aka-miss even ngisho half of my age ungayiqedanga esikoleni. What am I saying to the society? What ngithini emphakathini, ngithini ebantwini? You understand? So yeah, I mean I will advise you guys when a champ ngizokhuluma nabazali bakho, sokhuluma nabazali bakho sibone ukuthi udaba lakho silungisa kanjani. Same things nawe Jabulane. I'm not saying ukuthi ngeke sokhe, but I'm saying ukuthi yonke into seyihleli izohamba ngolayini, ngeke vele senze kuphela. But recording will be stopped because of a phone call. Namashita. Sanibona bafethu. Grand champ, ne-right. Le mic iyathatha nje iyathatha. Khumula isigqoko ngabe yami, khumula isigqoko, khuluma nabantu abadala la. Nazo. Nginale nkabi ezimbili la. Le nkabi lezi zithi cha inefiso zokujoyina i-action work against depression and anxiety. Yabo? Kodwa nje before sikude, before size sikhuluma nabazali izinto eziningi, before size senze izinto eziningi nje, yabo? Zifike kahle ngithola ngize la eJozi FM. Sizocela uSipheni Ntuli la ukuthi asisize. But before sifike lapho, ngithe Sipheni Ntuli. Sharp esigugekile. So sengigishimile nazo le nkabi lezi suka le eJozi ngenyawo saye safika la, yabo? But before sekude bafethu. Isikole siqediwe sona isikole. Siqede nini? Ubaya igama lakho? Champ, uqedile isikole? Awuqedanga isikole? Uyeke nini? Grade ba? Grade ba? Grade 10. Why? Uhlale phansi. So like usazobuyela esikoleni or usuyayeka waya? Usazobuyela esikoleni? Nini? Njengoba phela methiwa siyawoka manje, methiwa siya-Egypt. Next year? E-Egypt sobuya 2027. Ngoba uthathela uJabulane uthi woza sihambe nisoka. Oh, i-decide. Okay, hayi akho indaba idinga abazali qhawe. Uthe igama lakho angithi uPhaseka. Jabulane. Isikole uthe usiqede 2023. And then kwase kwenzakalani? Ngiyacela ukuthi ukuthi siye phambili into engifocus kuyo. Oh. Akhona kodwa ngithi amalokuzana ama-dance academy. Ngiyazama. Bula. Angifuni ukuthi wabo. Uzoyesiyela sithi
Yeah, but mina will advise ukuthi uqale ngesigele, you understand? Because isikhathi mesihamba uzofila ngathi usumdala for isikole, you understand? Manje usase-right, you are still young and fresh. Believe me, you dog. Uzokukhumbula ukuba mngaka. You'll miss this chance of being young again, you understand? So mina will advise you, yes, angiphiki, you are talented, you can feel it from within ukuthi you are talented and you can make things happen, you understand? But I will advise you ukuthi ufake amaphepha kwithalente lakho, you understand? Bakhona o-MID ngingabala ngithini, ziningi, maningi ama-institution nama-academy, you understand, nama-varsity ayenzile ukuzana i-dance, you understand? You can still go there because mina angifuni manje ukugcina because people say action work against depression and anxiety. Ukukhulisa isizwe, you understand? So asibulali isizwe lana, you understand? So just imagine now if people can hear ukuthi ngihamba nomntwana. How old are you? 19. I'll drop it out this year. You understand ukuthi it doesn't make sense. Ayiwenzi umqondo. Yazi mina nginomnyaka o-40. Cabanga ngihamba nomntwana ona-19. Aka-meet even ngisho half of my age ongayiqedanga esikoleni. What am I saying to the society? What ngithini emphakathini, ngithini ebantwini? You understand? So yeah, mina I will advise you guys, wena champ, ngizokhuluma nabazali bakho, sokhuluma nabazali bakho, sibone ukuthi udaba lakho silungisa kanjani. Same things nawe Jabulane. I'm not saying ukuthi ngeke sokhe, but I'm saying ukuthi yonke into siyihleli izohamba ngolayini, ngeke vele senze kuphela. But recording will be stopped because of a phone call. Finally sahlangana noSisibheni Ntuli. Our meeting was very successful. So shy online interview because ngizobe sengisendleleni sasare sahlangana noBaba Shabalala. We just interview before the end of this week. It was a successful day. Thank you.